Lalela la, abantu abagila bakulimaza, bakuhleba, bayidestroy impilo yakho, wangabagila back, wangaziphinselela, wangabakhuluma kabi, wangasho offer kubona, wangaziphendulela kubona, kodwa wavele waphola bese wavele waphumelela. Waphola, waphila. Labo bantu labo mabebona impumelelo yakho, bebona uphila, kade bekhulume kabi ngawe, kade bekudestroyile, bakubona uphila, bakubona usmile, bakubona uhappy. Labo bantu noma lo happiness yakho nalo mpumelelo yakho i reminder kubona ukuthi bake bakwenzani. Abakutholi ukuphumula up until beze kuwe bezocela uxolo. Empilweni mawufuna nje ukuthi abantu abagila bezwe ipain ezobadla kancane kancane, musukubakhuluma back, phumelela, phola ngaphakathi bese uyaphumelela, uphile man, phila uphole. Labo bantu ngeke bakuthola ukuphumula. Leyo nto izoba i-reminder, izoba yiwash, impilo yakho izoba yiwash. Uyabona iwash kumele hamba lithi cha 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 cha, libanga umsindo. Ngamanye amazwi, njalo mebekubona uphumelela, njalo mebekubona uhleka, kufana newashi kubona eligijima phezu kweinhliziyo zabo ukuthi bakwenzani. God bless you. Mile njalo yabathwala bakhe.